maye maye uri nomthandazo usaphila na kodwa muphu nomthando ubonko silawu sawubona wenonhla usaphila na kodwa muphu nomthando ubonko silawu kodwa kunini ngimile la ngizoshe kantini wakani nama yemantu kodwa kunini ngimile la ipame kantini wakani Ai, dá escolha, né, humana! Dá escolha! Vai, mano! Tchau! Se vamos doutor a machuba o forma para o abolo. Ai, Axena! That's it. Uzabona kana nayinkomo ezithe Oh no! No, stop! I stop! Stop now! Stop! Stop!
Sawona futhi. Yabo. Kunjani? Angikhona. Nami ngikhona. Olubusi. Nibuwani lapha yana? Ngibafika bebu. Ngase ngebu. Oh, come on, John. I'm coming through shit before I do it. Is hem trek? Yes, I track it. Yes, I trek. Abatsho, awusho yini lo ibuka lapha yana? Ay! Mafika babu! Nami ngase ngabuka. Angibazamisa futhi. Sawona ba. Baba, cela ubuza. Yini lo ibuka lapha yana? Cha mfana wami. Afike bebu. Angase ngebuka. Shap. Kamba kanjani mfowethu? Hamba nomuhle mfana mdala, handsome. Mfethu. Yini le buka lapha mfana wami? Hayi, ngibafika bebuka. Nami ngase ngabuka. Buti! Yebo! Kunjani? Yaphila oh! Nami ngiyaphila. Sawubuza. Ulindeni lapha yana yini le nibuka lapha? Habe, ngibafica bebuka nami ngase ngiyabuka nje. Hey umhlola phela lo. Sabon! Sure. Come on, John. Ayis. Ngiyale. Awusho. Yini le nibuka lapha yana? Ha? Nibukani lapha yana mfethu? Ulindeni mfethu kaphela? Oh ngimfica bona mase ngabuka. Kubuwani kampela lapha kanti? Sabona bhuti. Yebo. Kunjani kodwa? Ngiyaphila njani? Hayi hlaleka le kuhlafuna kwekhwana. Ya. Bhuti wami, Ya. sakubuza manje. Ya. Yini lo lokhu ibuka lapha? Awuhlesa ngami. Kusikade uqala uyibuka. Yini lo usubabukisa wona? Ulindeni lapha ubukani ngempela? Usho ungaboni ukuthi mina ngiphethe umqala. Sengisangathembi ukuthi konke khona. Ngicela ngamehlethu. Ngithi ngoqhamuka ibhanoyi. Bawethu. Leli. Yini le bafethu? Ha? Anisiza manje. Yini le? Siyabuka futhi. Ngiyabuka kanti sekuyini into futhi. Inosawuti imnandi. Inosawuti ya. Oyizwa mfethu, oyizwa. Uma ningayizwa ngengizwa. Yini le mfethu? Inosawuti oshukela lento. Ngakhothi wedwa othi ngizwe nami. Yini le ngempela bafethu? Aningisizani ngempela yini le? Yini wena leyo iphethe? Ina glucose manje. Nandi lento le. Oyi. Yini le bantu yini? Imnandi. Ena sawota. Yini? Lafuna ukuzwa. Ayizwe la ungasi ngakushiya. Mine sawota. Khana nosuka lomncane. Azisumalume. Hey, baluma kuthi ngempela yazi. Thuba ungazi bobuza kubantu abadala. Ongisiza yini ngempela le? Yini le ngempela? Kumnandi le. Ngizwela nami malume. Hayi. Bethi ngiyafuna sesibhedlela. Imnandi lento inosawuti noshukela iglucose. Awubuzene lo mqala. Utamqala. Sabuzo sisi. Yini le ngempela? Oh. Ngiyangiteste nami. Awuyatesta lapha.
sawuthi lo Yebo, yebo, mfethu, ngempela. Uyithathephi lento wena? Uyithathephi lento? Ngithathephi? Hey. I know. Ngikhipha ekhaleni le. udlisa udonki Uyasibuza sonke kanti amanyana la udlisa wona. sengisengaphinde nesamo uyisilima wena uyisilima akithi mnandi nje mfana wami unento emnandi kangaka nje uzidlisa isikhopho asambeni bakho Asambe maluma Ungichazele mfethu yazi. Ngane homework lesinikwe yona mfethu. Ngempela uba siphethe la South Africa. Yazi ngiyabhizi ngempela siyayibuza eklasini siyabhidana sana. Ubani usiphethe la South Africa? Khona wathi siphethe, khona wathi uThabo, khona wathi uBheki, khona wathi uPresident, ngiyamazi uPresident. Khona wathi uMongameli. Mina ngithi uPresident. babili labantu bashare isikhundla yabo uThabo Yabona uThabo. uyi-president uyabona uMbeki umongameli Ungenaphi manje la? Manje. Mandela bababo Uyabasana. usana bona bobabili Ma, unesini yena mase kanjani yena? Ngiyaphi unesini? nesini mfethu angimazi kahle unesini yazi Ingathi unesini usaluma njani? mkhulu wabo Shuthi. Abani khulu umjito lo ongasekho manje akasekho. Lo uthi government. labo government iboss yabo yena uphethe president nomongameli ya waqale waphatha uhulumeni Yamazi loyo, uhulumeni wakhohlwa ngoba wadla imali yasona manje sekuphethe ugovernment Uthembe kulo government yena. solo Wena phethe uThabo noMbeki. ya boss yabo Bahlala phi laba? angazi nami bahlali yabo Imaka mfethu. Khona nomuzi mfethu ufana nasenthabeni mfethu nomuzi. Ufana empempeni nomuzi thaba parliament. bahlala lapho Parliament. izithakazelo zakhona Mfethu laphana wona parliament. Phela kuthaba manual. Phela minister of education. sengiyakhumbula into ukhokhe ngitshela yabo uThabo Yabona uThabo. uMbeki Mphethe lo mphethe. umongameli Ya, upresident ya. uhulumeni Uhulumeni. ugovernment Abraham Lloyd. Nelson Yes. Mandela Esekra. Madiba Yabo. umuntu oyedwa phela mina ngangihamba naye ngebhasi wayehleli la eceleni kwami Ngiyaphi labo ngebhasi? yesa sihamba ngebhasi yahambi ibhasi yahambi ibhasi yahambi ibhasi Bashaphi ukhohlwaphi? uyabonga khasifa sesh Ngibongisephi? yahambi ibhasi yahambi ibhasi yahambi ibhasi Imaphi ibhasi man? Kwenzo uyabona ngikhasi efanele leli ibhasi sehle sikhame kufaka upetroli kufaka udizili yahambi ibhasi yahambi ibhasi yahambi ibhasi imaphi ibhasi? Ibhasi yalini ibhasi? Oh, yahambi ibhasi imaphi? yathi yahambi ibhasi Ayisabi noma nashisa speed mhlawumbe train staff. yabona udrive Ya, uyayipress ibreak ihambe kancane ibhasi ubone usisiyama isiyama yahambi ibhasi yahambi ibhasi yahambi ibhasi Hayi ngizolikhuluma ngendaba enkulu ngikhuluma ngendaba mfowethu lahambi ibhasi lahambi ibhasi lahambi ibhasi lahambi ibhasi imaphi ibhasi? lalela-ke lahambi ibhasi latsheka
Latsheki ibhasi, Lali ibhasi. lavuka ibhasi, latoka ibhasi, Lahamba ibhasi, lahamba ibhasi, lahamba ibhasi. Ibhasi manela. Imaphi ibhasi kanti bafethu? Imaphi? Nahamba ibhasi amasimba la. Ngokuphuma nje kancane. Sewugijima amabhasi endlini. Ningadakwa. malume uyongena labelimi ibhasi. Wena umbomborozi wathi umbhobho kaShambe. Malume. Uhambe kuseni nguthawadya. Yeyibona Nesta. Akufuni nina lokho. Angashibika. Kuyingisho uhambe kanjani malume? Angishibilikile ku-English. Ngithole 9 at 1200. Malume, shasazi isigisi. Kancane. Kaloku ubuza umbuzo wesigisi. Ubuza. Uza. Malume, kaloku ubuza. What is your name? True or false? Malume, kaloku ubuza omunye okuthini. What is your surname? True or false? False. KwaZulu malume. Hayi kwizulu ngenze njengomZulu. Ngithole 9 at 1200. Malume, kwimethi. Kashibilika. Shibilika kwi-maths ngathola 16 at 1200. Asangike Nkosi yami ngokuhlala. Phela kwi-maths benginkinga. Benginonkinga amaqanda. Malume, wadla nini lamaqanda akho? Sengiwadlile amaqanda. Abenibela amabhasi nina. Wasinisha thina malume. Nganisha. Uzwileke? Umkhumbuzo wamakhelwane. Usolani? Angiboni ukuthi ngiswenkile nje. Ngiswenka into zami. Khumbulani-ke bafana bami. Wena vudelela wena. Ngizokutshela kunywa ukuthi wayidlalisa kanjani usamncane yikusha. Kunywa wakhonza phezulu. Mawusubuya wawuyibonela. Uzwileke? Uqoyishe ibhanti lami lokuya esontweni. Uyayibona lento eligugile. Usugugisa lelo ha? Usuzobhubhaka mfana wami. Wathi malume ifa lethu leli. Mama ngisaphila. Ufuna ukuthi ngisaphila ngisaphila yini? Ilungile kona. Asibona ubona.
Hayi nalo-ke igosa elangixeka bengevela zikona lezi. Sathani zonke lezi zinto. Awaqeda ukhumula lo. Khumula zonke into Hayi. Yabona-ke ke bafana bami. awaqeda imali umgqo ibhlwe lakho lasosontweni. Hawu sengasala nge-under malume. Ngifuze ngabe usala bujwabu umfana wami. Malume, kakhala ubalonzi. Ha! Bata! Usudakiwe. Yabona ngoba sengigqoka into zami ngingashongo. Sengizonika i-punishment enzima. Ngoba kade ngisanda kudla ngidla last week. Angisakutholi ukudla nomphethe. Usugathela uphuni namakho. Usuzothola uphuni nesibhakela. Ngiyanisela ukudla. Ngizodla ngo-2020. Plus ney'nyanga eziwu-6. Ngiyanika-ke ngiyanigiqabeza. Ngiyobe ngisaphile njengaleso sikhathi lo. Angazi noma usaphila noma usuba umthambo mahlophe. Ami ngipha ama-jokes futhi. Hayi kusho umama wamakhelwane. Thula wena siphuma lo mama Nqoko. Hawu, waqina nje. Hawu. Akaqinile uyapha. Akapha uyaqina. Akaqina uyaphaqa. Ngamanye amazwi uyipaqiya. Wepaqiya ndini. Nobusobuthensi. Umlomo wakho. Shama Nqoko wena. Mina malume. Mina Nginengcemu yini? ngishayele maphi malume? Osesikolana. Malume mina esikoleni ngangifunda noSidome eklasini. Kwakuthiwa uSidome ngoba ngaza phami sozokuphela unyaka. Kwakufanele. Malume umemo wasibuza amagama esingisi. Wathi ya, yini ummese ngesingisi? Ngaphakamisa malume. Ngasho mina athi knife. Waphinda wabuza malume wathi yini imfoloko ngesingisi? Ngaphakamisa malume. Ngasho uthi fork. Fusaki. Malume wasabuza umemo wathi yini inkomishi ngesingisi? Ya. Isandla sami saphamuka sabuye sehla. Nkomishi. Hayi nami ngaqhuma ungafukeza lapha ngafaka isibhakela. Malume umemo wathi anginika abanye ithuba. Uhamba usinda. Malume kwavele ngaphamisa uSidome. Uzothini u-empty handed? Malume wasasiphakamisa isandla savele sakhuma. Sathi kha. Sithi singaphansi kokhapha khona ulwembu malume. Yebo malume. Wathi mina ngiyazi ukuthi yini inkomishi ngesingisi. Kwathiwa isho. Wathi inkomishi ngesingisi ikhomshi. Malume waphinda umema wasibuza iy'lwane. Wabuza wathi ya ini ibhubesi ngesingisi ngaphakamisa malume. Ngasho ngathi lion. Ugijima phezu kwamazwi. Malume wasiwabuza wathi ya ini indlovu ngesingisi ngaphakamisa ngasho ukuthi elephant. Usaka hayibo. Malume umemo wasiwabuza ukuthi ini impuwane ngesingisi. Ya. Isandla sami saphamuka sabuya sehla. Wayisukela imambi ihlala emgodini. Umemo senginika abanye amathuba. Engathi usuwathola njalo amathuba. Ngikanipe kakhulu. Ngizofika esikoleni. Koshoba nindidli kaloti lenudla esikoleni. Malume kophamisa uSidome futhi. Uzothini? Malume waphamisa uleft lokhu nawaqhuma. Wathi kha. Sesingaphansi khona ulwembu futhi. Ugcwele ipayida phakathi. Wathi mina ngiyazi ukuthi yini impuwane ngesingisi.
Kwathiwa isho, wathi impwane ngesingisi. Impukhi. Ayaphethe. Malume, unamanga loya. Ukhalela bani pomfana wami ngoba unonga dafa. Usele malume unamanga loya. Ukhalela bani? Ngoba ibele anginalo nginesibele. Mina ngizokhuluma iqiniso na malume. Hawu, angibuya lona iklasi uligongo. Hawu, lona iklasi ithina. Wena. Thina masishitebula. Thina sayihambela. So 1 by 1 is 1. 2 by 2 is 4. 3 by 3 is 9. Yena malume akwazi. 1 by 1 2 by 2 malume yabela malume sancane lo lona malume kasini bambuza ibalo usa 20 plus 10 apha mesaqala lona 2010 wakhalume batha ye nimbuza inamba enkulu mbuza inamba encane 3 plus 0 apha mesaqala 3-0 Malume nayo. mina Masibuzi ilwane ngasho mina athi selesele wasofika yena nawo kopela mina wathi selesele. Bathi seshiwe selesele. Bathi awushela ngakubo nami ngishela ngasekhaya. malume Ngikhatheleke manje is-over, stop is over. malume lona ngalilanga thina sesibhala inamba abhala 9 ngabhala mina ngabhala 2 Awufule wena ngikhangela. yena lona wabhala 11 lona Ngina uqata asase ngasekhaya. bhala 11 asase bhala 11 wafika epostini wafika wabhala 1 wome isikhathi Ngabhala umuntu kale mfusana. azomeleni wathi lona mem yazi ukuthi 11 no wena abawu2 angazi ungena ngakuphi Ungala nawe uyibona lwana Malume ngizuma makakhala lehleba ngawo. Uthe wena malume ushimana unantombi. unomona lo ukuthi angimshelanga. Malume mina ngiyamkholwa ngoba ngaze ngibona intombi yakho. Angangimqoma umtshela ukuthi mubi. Ngiyadlala kamubi ukuthi uyaphuza ukujwayeleka. malume jawishimane utshela ngesingisi thwini leadership Nge-Afrikaans kwigeshi. Awe Jeff bathi ngesizoza ungangishiyile. Ngoba ngesilumane shimane. Imloyo njalo. Asimhleke umalume ngokushimana. malume basilaba sihleke bathi laba asihleke kodwa ngasihleke siyahlonipha sokubhaza ngohleke ha Sipini sikubhaza ha Asimraprethere. Khona makhelwane bengebezwe asimhleke kwi-silence. Hayi malume usu-right. Ngempela malume ushimane Nithi ngiyangiqeda manini. Nginayo intombi ukuthi bafana bami ngimandla ebusuku. Uzwile We malume uzoba senkingeni. Uyothi uyashela ebusuku uvuke ekuseni kanti intshebe. Ye. Thula. Rawanak. Ukhuluma into ongayazi. Malume yona uba makhelwane umbizile wathi ufuna umtshela ezinye indaba zakho. Hamba yabizwa. Hamba uye kuloyo. Umtshela ukuthi ngeke mina ngaze ngithola. Ugogo
yadlalwa isalikwazi shap nge-English ugrene Slim uma makhelwane slima afika ngathi amenzela iti angenzela i5 roses wathi ayikho i5 roses wathi khona i4 islim Malume impela adoniphi intombi yakho. Akanayo malume intombi yabo. khona Nikhona. Yathini ungishuthu ngizokutshela sizokwenza njani. ukhulume ngathi Ngingamgize. ingabe ngisakhuleka bongenani lapho Ngize ngabazwa ngamabobo. malume wangibongela mfana wami kwami ngakhumbula umkhonto wami liphi ibhayile mtakiwe Malume abangani bakho laba. impintshi zaka lezi Umsatha umwana omude kanje bephuza ubisi lifesini selamasi. Yazi malume umngane wakho bephuze Dawana. uthola ngolesihlanu udawa ngolesihlanu olizayo. mayinaki ingane imfoti zancokola Wathi mfundisi wakho leyo. zancokola ingane Uyafundisa mfowethu mawusho. Ngoba malume lapho. yona sole Lo mthola. wona udlamini hayi mina udlamini zancokola ingane mfowethu yeni Ro. Hayi mude kakhulu kunathi wabethana libuka nje ibhola faka ibhola Asiyeke la mfowethu. phansi-ke phansi imthwalo phezulu idobi cha bafowethu nifika kabi Ngizwile mfowethu. Sesehamba kahle ngapha. Kubukile nje ekhaya mfowethu. Athi asomola ngoba phela ngade wabhila lakho. awani umfazi wakho mfowethu uyakwazi ukukhuluma into esile wena Funa kuyizwela. usuyakwazi ukuwa kodwa na ubukela phansi kuyose kube nini kona kodwa nawe uyoloku udabukisa ukuthi kube yinini kona ukhisimusi uyadabukisa happy new year uyadabukisa hayibo awungabuzangiqeda futhi uyayiqolisela makushoniwe awujabuli nomuntu phansi ufuna ama-green salad abovu owabona Nabantu ingizaba baya ngababi. phela fetha ngikujwayele kwami leso umuntu angakubuka kudabukele uphi u-40,000 owawuthole emsebenzini wawuphuza neyi he abe ngisaqeda ekusangami ngoba ngayilimala mfowethu liphi haris owubhizi nabelungu phakathi nahamba nozona bahamba lapho abafazi owami uyeza-ke Awukayo mfowethu. Ungihazela nje mfowethu. yini wena Umuntu ongaqamola umbiyeka kanje. tshela mfowethu tshela Uyahlekisa nje. mina-ke shame disappointed Disappointment mina. sengiqoyiwe ngakhuluma kophuma ifiniya Akamehlo esibongweni. ngihlangana nkosikazi wakho ehlathini ngileke Ufuna ungitshela ukuthini wena? unkosikazi wakho uthi wakushiya ebusuku wena uthi uma uqeda ukudla noshepisi khontozo yenzakele wokophela ushepisi waphela ne ushepisi
phela shophi konke ngizoyenza base wasa slima Athi ngapha sowazi ke ngashaphisi. hey isilima sendoda lesi Asilo mfazi okhuluma ngendoda yakhe. hayi ngoba engasile uhlaniphile Lima. angasafuna into yakho uhlafuna ushaphisi wona Cha phela mfowethu ngisafuna indlela yokungena. Lesi singingane wayithola ngephutha kwethu. hayi akuzona esakhe yebeza-ke futhi sithando sakho Unkosikazi wami wakhulelwa sokwenza wena. Ayisicela into yakho lapha kade sifikile. Yona ntombi ukhuluma ngayo. yazi Abanyana la. wangena thashi wabethana ukwaphela umoya wabethana ukwaphela imkhulu khuluma manyana Yona mfo. Takla siphi intombi yami? Iyona ya. Isiphalaphala sinje. Khona kuyowa sathana endleleni. Suka. soke sibone ukuthi uzoyithola-ke Eyami intombi. nathi Thatha the class. Awugegela gege ntombi zawugegela. Nona basket yakhe manje nana inkomo yakhe inyama. Madolo kahle mthunguna ngithukuthana. Angiphuza ngibhemu ngidla uphapha man. Imali ngiyithola ngiyinto. Kodwa sengiyithole wena mntakama. ngamanye amasi hlanu nemagnet yadlala u-5 rand noma ibuthe Mfowethu wembuza-ke. Qala wena. Shimanga. Wawuyithathephi le ntombi lamadolo kanjani mshuthu yakanjani? iyajima le ijima ekuseni shaye marathos ntambama marathos bese kuthi ebusuku-ke marathos sebusisekile-ke la Buka ngikhwela ngamabhola ecijile kakhulu. nowakho wanjiswe yiyo leyo nto ebhedayo ekhuluma I'm scared hey nina bothi uzosikhetha intombi yami mani Lalela wena Shimanga. Ngathi ungayithatha intombi yami. Kodwa ngiqedile ngiyabuya. Ngizoyithatha kube yami owami wena. akaniphume kancane sesifuna ukushaya into yakhona Mina angixoshwa ngihambela. Hayi ngifuna ukuba nyaka. yakuyathela ngoba ukwazi ngake Wewe. Owami wena. I'm scared baby when you're on my side everything's gonna be okay please Lalela-ke. Uthathe ngiphelile. Ngiyabuya ngisemelika. Ngiyolanda u-Undertaker. Ampoqose usuka sathana endleleni. umtshela u-undertaker lo uthi ngomfumba ngonyaphalazisa isikhama Zabona phela. yadlala ngomfumba ngonyaphalazisa nempilo Zabuya. Ngiyabuya. phuma bo sengifuna ukushaya into yakhona
amasandla zumba amadoda aqitshile akasiza izulu sathane umuntu wethwaye tomato Kwabisa phela namthathu wathi wena okwakho okwami okwakho manje wadla wedwa pho namhlanje awubuzange elangeni I know people who know people. But when, from today, I'll sell soul. Unganisho wabhalela ungisho waswidi ungisho KFC kodwa ngeke ungisho into yakhona awena awingela awi hold it Wenzash uzowaza uzoyisha eminango ke lento yakho wena listen to this Undertaker, kill him! Undertaker, sikhulume njengamadoda. Undertaker, ngikusala ngisho emuva kwethina. Hayi bashaya malume bese ngikhohliwe. Malume. Sina wena lelidubele. Bulali nje Undertaker! Undertaker mfowethu. Ungajwayela amadoda semele ungijwayeleka. Haya la, malume. Shaya malume, haya malume. Undertaker! Malume. Undertaker! Wena! That's over, Undertaker! Amanzi amancane Undertaker! Amakwila! Touch, baby! Everything is going to be okay? If you just hold on me, please. Wait! Lalela ngasemphelile ngiyabuya namhlanje kuzocaca ukuthi ubashimane phasi kwami nawe Cha phela kuzwa lo wena ishimane sobona ngiyabuya ima kanje ngiyabuya hamba ngiyabuya ikhonto ngashaya ngiyabuya baba mkhulu baba mkhulu but baby What? baby mina ngikwazi sayikho but then usuwamanzi nje Ufuna ukuthini? River manje. Waterfall manje. Waterfront. Impophoma. Idamu. Zashintsha izinto. Lashintsha izumba. Laba yi-Q6. baby uyazi nje ukuthi ngangumthinteni but then ngashintsha igama lami ngabe utouch just for wena Ngoba ngiphethe kahle. Ngiphethe emafutheni. Ngempama hallelujah siya hey samshange ngempama
mfana wami-ke usungiphelezelile ngiyabonga hamba sanguyile sengila mfana wami udubule uzoboshwa wena uthatha ifeni wahamba nazo ifeni mfana wami wena umshanami mudubule uzongidubula ngani ngoba uzumba lalela uthe umshanami ngalo uhlale phansi khona ezokudubula kahle ayesiboneke ukuthi uphethe enhloboni yesibhamu dubula mfana mhlawumbe uphethe isondo mhlawumbe uphethe 9 litha mhlawumbe uphethe 5 litha mhlawumbe uphethe 25 litha washweba sathana ayisebenzi baby wami sandwa sami shokolata yami let us settle down Is your name of Lord, of great is your name of Lord, and how wonderful, oh Lord, how great is your name, great is your name of Lord, and how wonderful, oh Lord, is your name. ngishaya 2 bullets manje ungangithusi ngamarasta And how wonderful, oh Lord, and how wonderful, oh Lord, and great is the name of Lord. Miyekeni ngiyayishintsha emagazini manje dubula ngasinye isibhamu wey ngatha ukuthi usuwele hey baby ubuyazi ukuthi ngisemaphakadeni Undikhokhele nguJehova, ngingumhambi Nkosi, unamandla anginawo. kodwa mawathathaphi mfana uzakela Undikhokhele nguJehova, ngingumhambi Nkosi, unamandla anginawo. Basho wabasirayeli, onesimo sabobo, ngashintsha isibhamuka ngiqale ngebhazuka ngeza nge-AK sengiphethe i-PG Shambon hayi bafana bami niyangibusisa ubeka ngami ngabe nginika inyama yentsha baby sayisavele lo msindo kaDouglas nalamazumba kamabili hey uthola intombi mfana wami izwi 45 lalihamba khona usekho wena hey nasi ingane zabo ziyishibana Ayizihlanza Nkosi
Sesimhlanzileke ngabuya nge38. Shamfan. Hayi mfana. Shaya 1000. Fast phezulu up. Shaya 38. Oh, if I can hold you. Oh, if I can keep the faith, it goes on time. My chance will come. Hold you. If I can keep the faith, it goes on time. Ushana. My chance will come. Ngabuya bafana ngikhiphe grenade ke manje. Thula mfana. Abadumula umfana ngibusisa asabusisekile la. Ya mawucela intombi mfana wethu. Ngakhulela nangu Thathi. uJesu yenulalela aphendula umkhuleko awuletha konke uJesu umkhuleko Ufile ebathi umkhuleko baba hayi unamanga umasim sikhuleka ewokukholwa shwele baba yena uJesu yalalela aphendule umkhuleko olethamo Uyathandeka ngamanga. Sofile ngakhuluma ngesidumo. Where Thathi Rita. My chocolate, my flavor, my strawberry. Come, my strawberry. Oh, waqina manje Thathi. Ngimthakathela kakhulu. Ayikho inkinga uzoyishaya ngathi romantic war. Baba usayifuna. Waza ke? Baby, Elamlolo gama. Ngiyadlala ngisenubhebi sengubabe. I've got a suggestion to make. Ungamsayishi. Uthi baphume bonke laba. Baby, What? ngihamba nabahambayo. In other words, baby, I walk with the walkers. Thathi, ukhuluma kahle impela mothi you walk with the walkers. Cha nambuka ngiyawalka. Ngizakuwena. Baby, kanti awuzwa yini? You're starting to piss me. You know what I'm gonna say? You are such a Uyazi nomzothi. Yeah, you skinny mother. You know what I'm talking about. You are such a You know what I'm talking about. This is Touch. Touch. Zubula. Sana yena ulwandle kuthathani kwasho. Papa. Vele sathana ngakulewona ngeniphu. Yazi fulani malume funa ukutshela leli verse elilodwa Shanga verse yabo malume sesigoqa. Usithandwa bengingazi ukuthi
wangishiya Bengazi obengihlale ngazi ukuthi uzoba nami opapa Papa yena nafana papa ungazi udubuleke manje Mfana yeho Mfana Takla ungafile uzodlalela mshana udla ungishiye usudla manje insalela uzodla adlulasta bangishiyele yona ndlela engibaholela ngayo bashimane kwavela bani kwaqaqa yazi kwaqapha wayiqamela nje ukuthi wena ungambiza kanje phumi wathi umbone hamba uhamba nabashana bami bawufike bahle nami ngifike ngidle sebengishiyelile wena usafika kusekho lutho manje unomsindo izinkinga ususekshini Ngingobile mshana ngingobile ngicela ukubuza igama malume bekuba igama lakhe bekubani yebo phezulu uthola i-art Mubheka shuthi benganalo igama ungihambile malume omncane uhambe kanjani Hey mfana yazi ngifike ngashaya umzulu lokuqala ngadedela wesibili phela ngegagu ngashaya wesithathu ngashaya wesine ngashaya nowesihlanu yavele yahamba intombazane ngabiza umshana ngathi mshana thatha ingane le uyisendlini yami ngathi uzodla umshana angishiyele mina bese ngiyagcina ngoba vele ngimina omncanyana yawufika ukhuthuluze wena yayinina two mosquitoes ye wena sishimane Douglas wena ucabanga ukuthi ungahle isimomo nje sinje unje awuphethe nasitayela mina ngiphethe isitayela ngithe ngifika la thenga ngabuza uthi liphi ibhloko edumile bangithethe ithwankina ngigqokile ibhwana hey wena Slima angigqoki ihlangu noma kanjani ingaphakathi angisweki ngayo ngafika ngabuza uthi yini edumile bangithethe uthayi nangugqokile ubhwana wesishimane esiyisidomo esinkinga esukhalipha angugqoki uthayi noma kanjani ugqoma ngama-special occasions kuphela nami ngiyalapho vele futhi lo menaye uzacile ngathi wayenela utinasa samncane wena-ke inyama engathile ngayiqala kini wena idlakile umgodi ma ngingqongqoze nithi angiphoseke shoko uyi-olintshi bengingqongqoze usihlubungene wena idlakile ivila ma ikhonkotha zangamakhalabini nami ngisho njalo eyakoyintsha ivila nayo imikhonkosithi etc wena unekhanda elikhulu imponi ma izorawunda lapho iphatha umphako wena ikhanda lakho litshakile ngathi ujeko ophekwa ngakatela Ay, ngikhathele bomalume lo malume lo unamehlo amakhulu ngathi amagwebe omo ngiyadlala wesefu shay ngizama ukungihlanganyela asihlanganyeli Feli! I'm unpredictable. I'm unedible. Ewunqede. ngayo yabona ukuthi uyifasibona yakho udusa Unamanga nganethwa yikhokhi ngisamncane. yabona usemncane awuncelanga inene awuncela ushibhosi Wena kini nibaningi manidla isikwa nesigreta.
waphuma emnyango wafunga ukuthi after school. Uthuma wakho benenzele ijuice uyithela olwandle. Nanikini baningi masanidla kuthiwa take your position.